Nina bendlula mithi kanti abedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Aphikisayo ayithimula Ekangqongqoshe Kagesi kuhlukene imbono ngekamengameli kanti uncishwa ibhayili osolwa ngokubulala uthisha nhloko. Siyanemukeleni nabesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Amaqembu ahlukene ezombusazwe athi ukusungulwa komnyango ozobhekana ngqo ney'nkinga zikagesi okumenyezelwe nguMengameli uCyril Ramaphosa kwinkulumo yakhe ebhekiswe esizweni izolo kusihlwa kuyizeleze. La maqembu athi lokhu akuthatha njengokumosha imali yabakhokhi bentela njengoba ukhona umnyango wezamandla nombuka phansi kanjalo nowey'nkampani zikahulumeni nathi-ke bekumele kuxoshwe ongqongqoshe bayo uPravin Gordhan noGwede Mantashe. I now suspend the proceedings. Ukungenelela kwezinhlaka zezokuphepha ukuvimba amalungu e-EFF abezama ukuphazamisa umengameli yikhona okusiza ukuthi kube nokuthula ePhalamende. Umengameli ukhulume ngezinto eziningi ezahlukene mayelana nesimo sezwe, ukulwisana nobugebengu, ukudalwa kwamathuba emisebenzi entsheni. And in support of this work to counter the rising costs of living, we will continue with the Social Relief of Distress Grant, which the Minister of Finance will talk to when he presents his budget, which currently reaches 7.8 million people. We will ensure that existing social grants, yes, are provided and are even increased to cushion the poor against rising inflation. And this will be set out in the budget that the minister will provide. Udaba lwenkinga kagesi yilona daba belikade libhekwe ngabomvu inkulumo kaMengameli njengoba imbono yabantu ibiveza ukuthi bafuna ukuyizwa inkulumo yakhe ukuthi ngabe kuzokwenzakalani mayelana nokuxazululwa kwalenkinga. uMengameli ubesememezela udaba lokuthi kuzoba nomnyango nongqongqoshe okuyena ozobhekelela izinkinga zikagesi. Lokho abanye bakushayela ihlombe kodwa iFP ithi lokho kubona kukumosha imali ngoba bekumele kuvalwe umnyango kaPravin Gordhan kanjalo noGwede Mantashe. Into umuntu ayiqaphelisile nje ebenkulu ukuthi umengameli wezwe ukhombisile ukuthi akasamethembi ungqongqoshe uPravin Gordhan nongqongqoshe uGwede Mantashe ngoba usungula umnyango omusha awubize ngokuthi kuzoba nomnyango nongqongqoshe kagesi. Ngicabanga ukuthi eNingizimu neAfrika asimdingi ungqongqoshe kagesi, sidinga ugesi hayi umuntu. Ngoba yazi okulandelayo kuzoba khona ungqongqoshe wama-potholes, ungqongqoshe wama-pit toilets, zonke inkinga ezizoba khona uhulumeni uzobalekela uxazulula inkinga ebesethi ngikhanda umnyango omusha nongqongqoshe omusha. We-ANC uthi bakuthakasela kakhulu kule nkulumo ukuthi umengameli akubangazona iy'nqumo zakho kuphela kuzona zonke izinto ayikhulumile kodwa ezinye zazo ziwumhlahlandlela bekade bebhekelele nawo kumhlangano omkhulu wokuqala unyaka. Uma sibuya enkingeni kagesi siyavumelana nomengameli ukuthi kukhona okumele sikwenze. Okokuqala nje sekushayela kakhulu ihlombe ukuthi ugesi udeclare njengenhlekelele la eNingizimu Afrika. Lokho kuzokwenza uhulumeni ukuthi akwazi ukusebenza ngesikhulu isivinini ukulungisa insalelo. Kusize futhi uhulumeni ukuthi kungathathi isikhathi eside ukuthenga ezinye zezinto ezidingakalayo ukuqinisekisa ukuthi kulungiswa ama-power station. And then further by going and saying, well, he's going to create a new ministerial position. There's now going to be a Minister of Electricity, which is going to cost the taxpayers an additional 37 million rand a year for that ministerial office. And you wonder why, everybody's had a go at this. Gwede Mantashe has had a go at this. Pravin Gordhan's had a go at it. Cyril Ramaphosa's had a go at it. And now we must create a ministry. It's just absurd, and there's no solutions to the energy crisis in our country. EFF iyayaxoxa osukwini la izolo kade kuqala inkulumo ngesikhathi sizokalisa
ukuthi umengameli ngeke akwazi ukwethula inkulumo kukhona izinto akusamele aziphendule nangesimo sezwe nethinta iplazi lakhe iphalaphala. I-EFF ibisikhishwa ngendluzula. We as members of parliament are permitted to absolute freedom of speech and to protest in parliament in terms of section 58 of the constitution. It is not true that EFF members of parliament posed any physical threat to anyone in parliament, not even Mr. Cyril Ramaphosa. Ngesonto elizayo kube sekuba nenkulumo empikiswano mayelana naso i-State of the Nation Address. Kudebokho Sibisi kiseThekwini. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wethula inkulumo ebhekise ezweni kanti phakathi kwezinto ayishilo ukuthi ubeka izwe laseNingizimu Afrika ngaphansi kwenhlekelele kanjalo nokuqoka kaNgqongqoshe kagesi njengoba lakuleli libhekene nengwadla yokucisha kagesi ngokohlelo kwe-Eskom lokuwonga. Iziko lezindaba le-1KZNTV likhulume nomphakathi ukuthola ke ukuphawula kwawo ngenkulumo kaMengameli kanti ke kubese kwehlukana imibono kubantu. Ngokuphawula kwami enkulumeni kaRamaphosa uMongameli ngaphawula ndithi xa ngabe sisho ukuthi emakhaya endaweni ezingenagesi kuzokwazi ukuthi u-Eskom ancedise nalapho bafakelwa amasola. Ngasho ndithi eyinto iyanijabulisa ngoba kuzoba khona umehluko omninzi kakhulu nasemakhaya kade silimala ngendaba kagesi. Amasola ndiyacingela bafanele bangancedisa ngoba ugesi lo uphinde uncedisa amasola mangabe kuhamba ugesi kanje kwezinye indawo. Bazosekezakala ngoba abantu abaninzi abasebenzi kahle ngesikhathi kufaka ugesi ezindaweni namathuba abantu bemisebenzi ayavuleka ngoba abantu abaninzi la eSouth Africa abasebenzi. Uhulumeni kaMongameli ndiye ndayibona njengenkulumo ezothanda ukuncedisana kakhulu nabantu yabo. Because i-solar system yona nto seyibaluleke kakhulu njengoba sesiphike ne-load shedding kanje yabo. Because umbane uyabaleka every time lokubaleka yabo. So ndiyathemba ukuthi mhlawumbe izokwenza umehluko. Kaloku sister yabona mase sithi ngokuyiqaphela lento enhlekelele siqale ngokuyibona la lento yokugqekezwa kwezitolo yabo. So kuyona yokugqekeza kwezitolo into ekhombisileyo ukuthi ilizwe lishintshile yabo. Because abantu sebeyakwazi ukuzenzela izinto. Indaba kagesi sister yona nto esicindezela kakhulu ke yona kumbani ke yona. Usicindezela kakhulu ngoba ngoku uhamba ngalo lonke ixesha njengoba uhamba ngalo lonke ixesha futhi ke nguyasisokolisa yabo. Because asikwazi ukuzenza izinto bekumele basiyazenza ngesikhathi ese-right. Kodwa umbane futhi at the same time uphinde futhi beke kuthiwe siyawenyusa ugesi yabo. Ekona kusuke kungxaka kakhulu ukuthi uyinyusa kanjani into engekhoyo ngoba phela awukho yabo ngengcoba ukuthi ukhona ngonyukayo. Mina enkulumeni kaMongameli ngibona ingangithinti kakhulu since nezinto ezenzakile like izibhelu zangonyaka odlule abantu amabhizinisi wabo wafa still akabikho mehluko akabakho into bayitholayo. So izinto eziningi nje ugesi uyahamba amabhizinisi aphela abantu balahlela imisebenzi amathuba emisebenzi awekho kuyazifanela nje yonke into. So angiyiboni ngichaphazela kakhulu le ndaba. Mina ngibona ukuthi ngombono lo omusha ofikile mera mhlawumbe kuthiwa umongameli omusha ozolungisa ezagesi. Mina ngibona ukuthi umongameli into right leyo. Kodwa ngokuzwa kwami nje ngoba nisho nje ngibona ukuthi hayi lo mekushiwo nje ngibona ngathi make-right kakhulu. Amathuba omsebenzi ayashoda njengoba nathi sisebenza nje laphana besilimaza ugesi kwezinye izinto singakwazi ukusebenza ukuthi ugesi awokho. Mase nje kulungisa indaba kagesi hayi ngaba right kakhulu. Ake sithi sizobonakala kwenzeka because manje hayi okuhlukumezeka sekukuningi into efana nogesi namanzi. So abantu ithemba abasenalo. Sekukuhlala nje silinda ukuthi kuzokwenzakala. Lokho nje ngingakusho. Ubonga ingalo yomthetho umndeni kathisha enhloko wadutshulwa wabulawa esikoleni ngumsolo okubika ukuthi wayezofuna unkosikazi wakhe wayemsola ngokujola nalo thisha enhloko. Labo basho kanjena ngesikhathi bezothamela ukuqhubeka kwecala enkantolo kaMantshi eMkungundlovu maphakathi nalesifundazwe. Umsolo uSimphiwe Mpele wenqatshelwe ibheli ngeinsolo zokuthi angahle kabalekele ukuqulwa kwecala lakhe njengoba acasha isikhathi eside amaphoyisa engamtholi emva kokwenzeka kwesigameko. Belivele enkantolo yeMantshi eMkungundlovu icala elibhekene noSimphiwe Mpele osolo ngokudubula abulale uthishanhloko emagcekeni esikole. Umndeni kamufi uthe unalo ithemba ngengalo yomthetho. Ngingasho ukuthi sinalo ithemba lokuthi ke nene umthetho uyayidlala indima ngoba isenzo esenzakala sibi kakhulu. Kuze kube manje
it's still a shock to us as umndeni, apholi akudluli. Sinethemba nanokuthi as go proceed further kuzokwenzakala okumele ukuthi kwenzakale. Njengoba ngenhlezi ngisho ukuthi thina umthetho asiwazi, kepha bawazi kangcono. Sicela bona ukuthi besilekelele ukuthi kwenzeke okufanele. Dlamini uthe ubufakazi bukaMbele bokuthi senzeka kanjani isigameko abahambisani nendlela omufi ayeziphethe ngayo ephila. uMbele watshela inkantolo ngaphambilini ukuthi umufi wazama kumphuca isibhamu sakhe wabe esiyazivikela. Ingathi kwasiphatha kabi kakhulu because as much as sasingekho, but if umuntu umazi uyazi i-character yakhe, izinto ezayishiwo are far from the person that he was. Nanendlela ekusho ukuthi kwenzeka ngayo, they are very far from the person that he was. Kepha-ke abantu esithembele kubona kakhulu futhi ibona ofakazi ababekhona ababona ukuthi kwenzakalani. Sizobacela nje ukuthi bebe kanye nathi kule journey kuze kube kwenzakala okumele ukuthi kwenzakale. Uqhube wathi banethemba lokuthi umthetho uzobavikela ofakazi. Ithemba lethu silibeke kwabomthetho ukuthi bazowenza okufanelekile ukuthi ofakazi bevikeleke. Njengoba sengishilo nami ukuthi asinakho thina singakwenza, amandla sinawo, kepha amandla akumthetho. So sithembe wona ukuthi uzosenzela ijustice. Leli cala libe lihlehliselwa uMbasa ukuze kuzoqhutshekwa nophenyo kuphinde kuhlolwe nesibhamu. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngibika ngisemgungundlovu. Ake sithi shelele itolo umbukele sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina besilo nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyize sithi ngezihamba phambili. Aphikisayo ithimula Ekangqongqoshe Kagesi kuhlukene imbono ngekamengameli kanti uncishwe ibhayilo solo ngokubulala uthisha nhloko. Bakhihla kesilila ababeqashwe njengabasiza esikoleni samabanga aphansi enjabulweni primary endaweni yasobanjeni emthunzeni enyakathe kwaZulu Natal njengoba kuzokube imanje kunemali abayikweletwa ke uthisha nhloko kulesi sikole. Lezi isebenzi zithi uthisha nhloko wayebamba imali yokugibela nekaphethiloli ukuze bakwazi ukuyokhipha imali yabo. Usibonelo Dludla ke ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uthi bakhathazekile njobe ilinganisela ku3,000 zamarandi umsebenzi ngamunye imali abayikweletwa yilesikole. Emva kokuba umengameli wezwe wakuleli uCyril Ramaphosa aqhamuka nohlelo lwabasizi bothisha phecelezi ama-assistant teachers ngonyaka 2020 kengathi kubhoke igciwane lokhuvethe, abanye babeyingxenye lolu hlelo basakhihla isililo sikaNandi namanje. Omunye wayeqashiwe esikoleni enjabulweni primary obanjeni usibonelo Dludla ukhala uyasithulisa nje ubuthisha nhloko walesi sikole kuze kube imanje kunemali angakubaniki yona njengoba wayebamba imali ethe ukugibela ukuyobakhiphela imali ukuze bakwazi ukuhola. Kulesi sikole sila emva kwethu sibizwa ngenjabulweni primary school. Sibizwa ngenjabulweni primary school. Sizothisha la mangaprocess sasiba 8. Uprincipal wala ngemuva kulesi sikole lesi sisibonayo wayethatha imali uma kumele sihole kube nemali ayibambayo ukuthi ethi uzokhokhela upetrol sigibeze neSGB ikomiti leli elimele isikole. So bafowethu ngicela nisize into yango2020 le siyacela ukuthi nisize sibuyiselwe imali zethu ama recording ngebhadi asinawo thina angakuyena. So kulula ukuthi alwe icala luwini ngokuthi ama recording angakuyena, but yena uyawazi. Siyacela nisisize bafowethu esibuyisela imali yethu lebhale lapha uma recording siyacela. UDludla uthi babeqashwe beyishagalombili kanti njalo imali yabo yayibanjwa kuthiwe enye yokugibela amalungu esigungu esilawula isikole kanye neophathiloli kathisha nhloko. Uthi okumangaza kakhulu sebehola kokugcina banikwa imali elinganiselwa ku2,200 umuntu ngamunye esikhundleni sika 3,400 okwakuvunyelene ngawo nohulumeni. Kanti sekaningi befuna le mali yabo kodwa uthisha nhloko ushona ezidangeni. Wayesitshela ukuthi hayi imali singenile
kodwa ngizobamba imali ukuthi kumele ugibele laba bantu beSGB abawu2 nami ngigibele ngoba yena akahlali la endaweni uhlala endaweni yasesikhaweni. Imali mfowethu owayibamba umuntu ngamunye njoba wayihamba nabantu beSGB abawu2 kusho ukuthi imali wayibamba yayingango 50 rand yabo. Mase kuthi yena imali kapetrol esazobamba u30 rand kusho ukuthi leyo mali leyo uma suyibheka kumuntu kusho ukuthi ku100 rand wayisala no20 rand umuntu suthathe wonke phela u80 rand lo ngoba u30 rand wakha petrol u50 rand walabo abantu abawuthi okumele begibele endaweni yasedolobheni bokhipha le mali le. Enyangeni yokugcina sigcina ukukhola wasiholela o2.2 u2200 masimbuza ukuthi iphenye imali wasitshela ukuthi idliwe ibhenke lesikole. Okay, ngizonifakela imali yenu ngizonibiza senginika kanye nawo yonke le kade ngibamba ngibeza labafowethu abawuthi sokho imali yenu nemali kapetrol. Mase sesifikile leso sikhathi ukuthi kumele ayifake imali usiyasiba akasasifoneli. Ngaze mfowethu udaba ngalishicilela kwezinye zamaphepha bazama uxhumana naye wayiphika imali. Ithimba lesindaba le1KZNTV lithinta ihhovisi likamqondisi wezemfundo Ekangqongqoshe liveze ukuthi lisazophenya mayelana nalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo obanjeni. Basabela kukuphepha kubantwana kwabo kanye nothisha abazali beingane ezifunda esikoleni samabanga aphezulu isiyabonga ilovu eThekwini KwaZulu-Natal. Lokhu kuza ngemuva kokwanda kwezigameko zodlame nokutholakala kwezidakamizwa emagcekeni lesikole kanjalo ke nesigameko sokuqhuma kwengane ngaphandle kwamasango aso. uSindi Neno ngomunye wabazali uthi bafisa ke kugasela izinhlaka zezokuphepha kungazelele umuntu ukuzovundulula kwazise sibi isimo kulesi sikole. Ukwanda kwezidakamizwa, ukuphathwa kwezikhali kanye nodlame esikoleni samabanga aphezulu isiyabonga secondary eThekwini sekuholele ekutheni abazali basabele impilo yabantwana kanye nothisha. Laba bazali bathi ke bafuna kuba nohlelo lokugasela kwabezomthetho kungazelele umuntu ukuzama ke ukulana nalesi sihlava. Kunokungena kwama-drugs ngaphakathi esikoleni angena ngopotsho besikole yakhona ama-securities emageyithini but abantwana bawahlonipha ama-securities because babeka ngaphandle babeka ngakopotsho izinto lezi abakwazi ukuyingenisa ngaphakathi esikoleni then bese bekwazi ukuthi bayisebenzise mhlambe ukuhlukumeza abanye abantwana ngaphakathi esikoleni noma bakwazi ukungenisa ama-drugs abawadayisayo. Kunomntwana okwazile ukuthi alimaze omunye umntwana ngaphakathi esikoleni kwaphinda futhi sathola ukuthi kune-drugs abakwazi ukulisebenzisa ngaphakathi lenza abantwana bese beyakhala bonke nje esikoleni. Engingakusho nje ukuthi mhlambe uhulumeni wethu noma abaphathi abangaphezulu bangasisiza ngokuthi i-security iqine esikoleni nanokuthi mhlambe bakwazi ukuthi basibizele amaphoyisa ukuthi mhlambe esikoleni avakashe nje noma kanye ngesonto akwazi ukubheka abantwana ukuthi baphila mpiloni. Ayikho into bangatshela umuntu amaphoyisa angatshela umuntu kodwa nje azume nje esikoleni afike ngalelo langa okungazi umuntu kuze bakwazi ukuthi bathole lezo zinto eziphathwa abantwana. Ngokuthola kweziko leindaba kunamalungu omphakathi asebenzisa abafundi ukufaka izidakamizwa ngaphakathi kulesi sikole neziphendula ke abafundi amahlongandlebe kanti phakathi kwezinye izigameko kukhona ke ezokuhlaselana kwabafundi ngezikhali ezifana nokucelemba. Muva nje kube nokuqhuma kwesibhamu ngaphandle kwamasango esikole kwaphinde ke kwalimala umfundi oshayiswe imoto ngesikhathi ke sekusuke isiphithiphithi. Abeyinhlaka zomphakathi bathi ke imizamo yabo iphelela obala ngenxa yokusola izinsiza. As a CPF we do ama-routine sivakashele la isikole and then sifike check any harmful weapons, any drug substance abuse and we're trying by all means but that's our number as the CPF is totally minor towards in number abafundi and the outbreak yama-drugs ala esikoleni is very high. Kungabi ney'nsiza kusebenza kusilimaza ngendlela yodwa ukuthi sisalela ngemuva cause ama-resources ayaleka. Asifuni ukushona le nale sifihla ukuthi iy'kole zethu zibhene nengxaki yama-drugs njengamanje and sifuna ukubethi nje abantu abasha nobuholi babantu abasha asikho happy ngokukhona kwama-drugs and ugovernment ufanele enze into ethize ukuprotect iy'kole ngoba siyakholela ekuthenini iy'kole ayiphephile njengamanje. Lesi
kakusona isigameko sokuqala ukubonakala ezikoleni kulesi sifundazwe kusukela kuqale unyaka njengoba ke ilokhu ibonakele imbhikisho ngenxa yokungenami ngezinto ezahlukene. Abomnyango bathi bakhathazekile. Endabeni ze1KZNTV kubika uNtomo khona Mvubu ngiseThekwini. Umculo kaMaskandi wasendaweni kaHlambisa enyakatho KwaZulu-Natal uMphile Gumede odumeni kaSminofu udlulisa ukubonga kuSolwazi uThulani 3 second kwanyana ngesipho senkomo ngokumthuthukisa emculweni kaMaskandi. Ekhuluma ngenkathelo ethi Sipho uSminofu uveza ukuthi ukusebenzisa ke itemu likaDokotela u3 second elithi siqalile yagqilaza lento ikhona kumsizile kuba kangene azinze kulomculo kaMaskandi. Mabalengwe bayifuna Lelo elinye lamanoni ezingoma zikaMphile Gumede odume ngelikaSminofu asezakhele ngalo udumo kubathandi bomculo kaMaskandi. Leli ciko livakashela umelaphi wendabuko wasempangeni uDokotela u3 second kwanyana ukuzombonga ngesipho senkomo ngokumthuthukisa kulomculo. uSminofu kwezinye zezingoma zakhe usebenzisa itemu ejwayele ukusetshenziswa uDokotela u3 second elithi iyagqilaza lento. Isipho umkhulu sesikazi inkomo impela ehamba ngenyawo niyazi bafuthi kwenzakalani ekuqaleni niyazi ukuthi yaqala yagqilaza lento so ngithe nje angizobonga amandla asebukhosini impela endlunkulu namandla esilo namandla kaShembe unyazi lezulu. Emva kokufika nalesipho senkomo uDokotela u3 second uzwakalisa ukujabula wanxusa ukuba abantu baqhubeke nokumeseka uSminofu kulomculo wakhe awenzayo njengoba ephakamisa nomculo wesintu okumculo kaMaskandi. Manje maninzi imicimbi nezinto eziningi ngicela ukuthi nikwazi ukuthi nembuku uSminofu ukubhuka kwakho uSminofu wesikhulu sikamasipala ungqongqoshe umhleli womcimbi uyosithola lesi sibusiso ekuye sokwenza ukuthi yena uSminofu akwazi ukuthi into zakhe evuleke. Ngizocela ukuthi ulikhuphulile izinga kwezomculo ukuphakamisa nje futhi umculo wamabhinqa kakhulu kuMaskandi kakhulu kazi into ayenzayo okutshengisayo ukuthi umculo lona uhlonipho uyafisa uye phambili ngoba uNkonyana uphinde wazwakalisa ukujabula ukuthi amanye abantu bayakwazi ukusizakala abazithuthukise ngokubukela kuye. Wabe senxusa namanye amaciko ukuba qhubeke nokusebenza ngokuzikhandla nawo lizofika ithuba lokuba aphumelele. Lezo zinto ke bafowethu singayilindele ukuthi ezinye izinto mangizenza zingagcina ziyinto enkulu zigcina seyivelela igcina sebakhona abanye abantu abaphila ngazo. Akukhona ukuhlakanipha kwami kuyisibusiso saNkulunkulu. Yikho ngicela ke namhlanje kinonke balandeli bomculo kinonke balandeli bemculo ehlukene ngiyacela nje ukuthi bafowethu nani nikhuthale lapho nikhona nabafana basebancane abafuna umculo abasondele emculweni. Inhlahla ayifani ungayitsheni ukuthi uzoqula isikhathi eside wena kulungelwa lutho ngelinye ilanga kuzolunga akuvele ngeke uvele nje ucule manje mesevele uyalunga manje. Kuzokhumuleka ukuthi uSminofu uke wabasematheni ngokulingisa uDokotela u3 second kanye noMabalengwe aphinde acule ngaye kwezinye zezingoma. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Ake siphinde sithi ishelele itolo umbukelo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Nene besilo siyabonga futhi ukuthi niphinde nihlale nathi nazi indaba okuyizona ehamba phambili. Aphikisayo ithimula Ekangqongqoshe Kagesi kuhlukene imbono ngekamengameli kanti uncishwe ibhayili osolwa ngokubulala uthisha nhloko. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.76 kuyidola laseMelika bengu 21.50 kupondo waseBrithani bengu 19.05 kueuro yase-Europe intengo yegolide yona me $1,858.80 ounce kuthi intengo kwalo ngahluziwe bengu $84.50 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Umqeqeshi weSwallows FC uErnest Mindendorp uthi ngabe ke lisemaphusheni lihuqa kobudala ubuthongo iqembu eligijima kwisigaba se-DStv Premiership elingazitshela noma ke lizinike ithemba lokuthi lingaphazamisa amaMelodi Sundowns enqobeni isicoco seligi ngoba vele sisithathile. Ngokusho kwakhe uMindendorp awachithwe lamanzi kayisekho lenkukhu. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakambombo shomya amashikezela ishimpi yakhe ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.